ngani zakwethu, niyaphila? Hhayi, nisazoyijwayela le foni ngani zakwethu, akukho okunye, yiyo khona, ihambile ifoni yami. Ake ngikhulume ngale ndoda le. Ngiyanicela ma-Blue Nation, ngiyanicela ngani zakwethu. Ngizocelwa yimi, angilutho mina, niyangazi, ngumlandeli nje. Kunenkulumo engiyilalelile kaMthandeni kwiDandy July. Lapha ethi seniwaxoshile bafethu. UMthandeni ukhuluma into ihlekisa kodwa ifuna uyilalele. Uthi seniwaxoshile amakwelekwele. Mina ikwelekwele lami engilixoshayo elikwazi ukuthatha ifoni libhekise kilo bese lichitha iphalishi ley'ngane zami. Lawo mazwi bafowethu ajulile. So bafowethu uthi uzokhipha i-album yakhe eyikhiphela abalandeli bakhe. Isicelo sami bafowethu sisodwa, isikhathi sokunceka bafowethu asisekho. Yikho usungibona ngiyijuwethela ividiyo nje ngiyiphelela ey'nsimini, ngisuke ngiyihlekela kulokho okudlula. Kodwa bafowethu esingakuthandi kwenziwe kwiqhawe lethu, ngiyacela singakwenzi kwelinye i-artist. Njengoba bona sabaqoka ukuthi baphume ey'mpini kamaskandi, nathi ngani zakwethu ungayihlekisela ngendlela ozoyihlekisela ngayo. Kodwa kungabi yinto ezozwela kuyena ngokuthi epharishini ley'ngane zakhe ungumuntu ofaka inhlabathi. So abaningi abayizwanga leya nkulumo yakhe, mina-ke ngiyizwile bafowethu. Nanokuthi nje kusase wena ukhuluma ngoMthandeni, uze uthi nani namakwelekwele asemakini okuyizitha zemindeni yenu nezitha zobaba benu. Okuyiqiniso ngani zakwethu, sonke sinezitha zasemakithi esilwa nazo, sizama impumelelo. Ungathi bafowethu i-artist mase li-raise isayidi lokuthi mhlambe lokhu abanye abakwenzayo abakuthandi. So ngenhlanhla mina anginayo into embi esuke ngisho ngomculi yabo. Ingakho naye umbone kumavidiyo ami no-SK uyafika walayikha amanye ayedlulele kule akhawunti yami edlule ngifollowe. So ngani zakwethu ngizoyicelela la bafowethu ukuthi umsebenzi wamaciko asuhlonipheni ngani zakwethu. If into ungayithandi uyiyekele abayithandayo, bakhona abazoyilalela. Ngithi yabo njengamanje nami ngikamlungu, uba manje u7 isikhathi. Ngeke ngithande kusuka umuntu ezofaka inhlabathi epharishini lami, ngoba njengoba ngihleli la ngihlalela ukuthi iy'ngane zami zidle. Shiya ukuthi ngiholele ukuhlala nje ngiphenduke nesihlalo kanje sesithe saguga niyabo. Shiya nje ukuthi ngiholela lokho. Kodwa ngani zakwethu engikugcizelelayo, if ungathandi kufaka umunwe esweni lakho, ulivale iso lakho, nawe ungawufaki umunwe kubantu ongathandi, ongeke uthande mase bekufaka umunwe. Ngiyilalelile leya nkulumo kaPutin mina ijulile, ijule kakhulu. So mina ngumuntu olalelayo bese ngiyayihlaziya nje ngendlela yami yabo. So ngani zakwethu asiqhubekeni siy'ncokoleleni kodwa singabi personal emsebenzini yama-artist, since ekuveza ukuthi kunabantu ababulala umsebenzi wabo. Kubuhlungu bafethu ukuchitha kwephalishi umuntu ekhala, wena unesandla kodwa ezakhe iy'ngane ziyadla. Siyabonga.